UHezekeli wesithathu. Wayesethi kimi, Ndodana yomuntu, yidla okufumanayo, udle lo mqulu, uye ukhulume kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngavula umlomo wami, wangidlisa umqulu. Wathi kimi, Ndodana yomuntu, sidlise isisu sakho, ugcwalise izibilini zakho ngalo mqulu engikunika wona. Ngase ngiwudla, wawumnandi emlonyeni wami njengezinyosi. Wayesethi kimi, Ndodana yomuntu, hamba uye endlini yakwa-Israyeli, ukhulume kuyo ngamazwi ami. Ngokuba awuthunywa kubantu abankulumo yabo ilukhuni nolimi lwabo lungaqondakali, kepha endlini yakwa-Israyeli, kungekubantu abaningi abankulumo yabo ilukhuni nolimi lwabo lungaqondakali, ongawezwa amazwi abo. Impela uma bengikuthume kubo, bona babeyakukuzwa. Kepha indlu yakwa-Israyeli kayiyikukuzwa, ngokuba ayingizwa mina, lokhu indlu yakwa-Israyeli inebunzi elilukhuni nenhliziyo enqala. Bheka, ngenze ubuso bakho bube lukhuni njengobuso babo, nebunzi lakho libe nqala njengamabunzi abo. Ngenze ibunzi lakho njengedayimani, elilukhuni kunensengeja, ungabesabi, ungapheli amandla ngobuso babo, noma beyindlu ehlubukayo. Futhi wathi kimi, Ndodana yomuntu, onke amazwi ami engiyakuwakhuluma kuwe wamukele enhliziyweni yakho, uzwe ngezindlebe zakho. Hamba uye kubathunjwa, kubantwana babantu bakho, ukhulume kubo, uthi kubo, Isho njalo iNkosi uJehova, noma bezwa noma benganaki. Wayesengiphakamisa umoya, ngezwa emva kwami izwi lokuduma okukhulu, lathi, Mayibusiswe inkazimulo kaJehova endaweni yakhe, nomsindo wamaphiko ezidalwa athintanayo, nomsindo wamasondo eceleni kwazo, umsindo wokukhulu ukuduma. Umoya wayesengiphakamisa, wangisusa, ngahamba nginomunyu ngokufutheka komoya wami, isandla sikaJehova saba namandla phezu kwami. Ngafika kubathunjwa ngaseTheli Abibi ababehlezi ngasemfuleni iKhebari, lapho babehlala khona, ngahlala khona phakathi kwabo izinsuku eziyisikhombisa ngimangele. Kwathi ekugcineni kwezinsuku eziyisikhombisa izwi likaJehova lafika kimi, lathi, Ndodana yomuntu, ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli, ngalokho yizwa izwi emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Lapho ngithi komubi, Uyakufa nokufa, bese ungamxwayisi, ungakhulumi ukumxwayisa omubi ngendlela yakhe ukuba umsindise, yena lowo omubi uyakufela ezonweni zakhe, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Kepha wena, uma umxwayisa omubi, angaze abuya ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi, uyakufela ezonweni zakhe, kepha wena uwophulile umphefumulo wakho. Lapho olungileyo ephenduka ekulungeni kwakhe, enze okubi, ngibeke isikhubekiso phambi kwakhe, uyakufa. Uma ungamxwayisanga, uyakufela ezonweni zakhe, nezenzo zakhe ezilungileyo azenzileyo aziyikukhunjulwa, kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Kepha uma umxwayisa olungileyo ukuba olungileyo angoni, abese engoni, uyakuphila nokuphila, ngokuba exwayile, wena ke uwophulile umphefumulo wakho. Isandla sikaJehova saba phezu kwami lapho, wathi kimi, Suka, uphume uye ethafeni, ngiyakukhuluma nawe khona. Ngasuka, ngaphuma ngaya ethafeni, bheka, inkazimulo kaJehova yayimi khona njengenkazimulo engayibona ngasemfuleni iKhebari, ngawa ngobuso bami. Umoya wayesengena kimi, wangimisa ngezinyawo zami, wakhuluma kimi, wathi kimi, Hamba uzivalele endlini yakho. Kepha wena ndodana yomuntu, bheka, bayakufaka amagoda kuwe, bakubophe ngawo, awuyikuphumela phakathi kwabo. Ngiyakunamathelisa ulimi lwakho olwangeni lwakho ukuba ube yisimungulu, ungabi ngumuntu obayalayo, ngokuba bayindlu ehlubukayo. Kepha lapho ngikhuluma nawe, ngiyakuwuvula umlomo wakho, wena uthi kubo, Isho njalo iNkosi uJehova. Ozwayo makezwe, onganakiyo kayeke, ngokuba bayindlu ehlubukayo.